Uthukuthele umphakathi ngokuvuswa kwecala likaZuma elidala le-Armstill. Angiqale ngokubingelela ngikwamukelele i-channel Masudi Media Production. Mangabe uqala ukufika ngicela wenze isiqiniseko sokuthi uqofa subscribe maqedwe le video. Ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu udaba engizingalo njengamanje luthi uthukuthele umphakathi kuleli loMzansi Afrika, ikakhulukazi amalunga eqembu lomkhonto wesizwe nalabo abathanda owayengumengameli wakuleli uMnumzane Jacob Zuma, njengoba inkantolo enkulu yasePietermaritzburg namhlanje mhla ka-14 May 2026 isithatha isinqumo sokuthi kuqulwe icala likaZuma elibizwa ngokuthi i-Armstill elalikade lenzeke ngeminyaka yama-90s. Leli cala-ke kuthiwa kumele liqhubeke noma-ke liqalwe ngonyaka ozayo mhla ka-1 February 2027. Leli cala-ke ngokomthetho kumele ngabe kade lathethwa, kodwa-ke abameli baZuma bebeneqhinga ukuthi-ke bekwazi ukuhlehlisa ngoba-ke selihlehle iminyaka ewu-20. Uma ngabe-ke sekuyisikhathi ukuthi kuthethwe icala, bebevesane befuna ukuthi mhlambe kushintshwe umshushisi, bekhale ngokuthi uchemile, noma-ke befake ama-lawsuits, noma-ke mhlambe bafuna ukuthi kushintshwe ijaji. Kwesinye isikhathi becela ukuthi-ke noma-ke bezama ukuthi icala livalwe ngenxa yokuthi-ke ofakazi abasekho emhlabeni, ngenxa yokuthi-ke lidala kakhulu icala. Kwesinye isikhathi kube ukugula, bethi-ke mhlawumbe abaphilile, noma-ke bethi umsholozi naye akaphilile, nezinto-ke ey'fana ne-COVID-19 kwadala ukuthi-ke ligcine lihlehle isikhathi eside kangaka. Omunye mhlawumbe uyayibuza ukuthi-ke ithini indaba yaleli cala akaboshelwa lona manje umsholozi. Uzokhumbula ukuthi-ke ngeminyaka yama-90s umsholozi sase-MEC iSouth Africa iqeda kugudlula uhulumeni wobandlululo, yayikade ingenazo izikhali zokuyivikela uma ngabe ingangena empini namanye amazwe. Nokuyilapho khona-ke umsholozi ayebeke sengena khona njengo-MEC ekuthengweni kwalezo zikhali ezayizikade zizobiza, noma-ke ezayikade yibiza u-30 billion wamarandi. ISouth Africa-ke yabheka ukuthi-ke ingayitholaphi lezi zikhali, yabeka isithola-ke inkampani yase-Europe ezweni lase-France ekade-ke ikhiqiza zona-ke lezi zikhali. Nangempela-ke base-ke befika esinqumweni sokuthi-ke bazoyithenga lezi zikhali ngonyaka ka-1999. Kwathi kuma ngabe kuqedwa ukusayinwa ukuthengwa kwalezo zikhali, ngalolo suku umsholozi kanye nalowo owayekade-ke engumcebisi noma-ke engumluleki wakhe wezezimali, nalowo owayekade ungumnikazi wale nkampani ekuthengwa kuyo izikhali, bahlangana bobathathu baba-ke ne-meeting. Ngaleso sikhathi-ke umsholozi wayekade-ke eqedwa ukuqokwa njengosekela mengameli eqokwa uThabo Mbeki. Ngokwezinsolo-ke kuthiwa-ke lo mhlangano wawukutshela le khampani okuthengwa kuyona izikhali ukuthi-ke unyaka nonyaka kumele ninikeze umsholozi imali engango-500,000 futhi-ke nimvikele kwabanye osopolitiki. Ubanike lo obamba izingxoxo noma kumholi wezingxoxo ngokwezinsolo kuthiwa-ke ilo owayekade esebenzela yena umsholozi njengo-financial advisor wakhe. Kahle kahle-ke kuphinde kuthiwe allegedly yena lo wayekade engu-financial advisor kamsholozi uye kanye wahamba ngaphambilini ethunywa umsholozi ukuthi akahambe ayohlangana nale kampani, ayitshele ukuthi yena uzovuma ukuthi-ke izikhali bayithenge kuyona, okusho ukuthi-ke lo 30 billion wamarandi uzoya kuyo le khampani kuphela nje uma bezovuma ukunikeza umsholozi lesamba semali ekade sifuna, baphinde bamvikele kwabanye osopolitiki. Nganza kwethu lento ibuke njengokuthi wena uma ngabe uphethe amathenda bese-ke utshela umngani wakho ukuthi akakunikeze imali ethize ukuze uzomnikeza amathenda. Lezi insolo-ke zime kanjalo. Indlela-ke leli cala libucayi ngayo, kanti-ke futhi nobufakazi babuningi ngakhona, lowo owayekade-ke engumluleki kamsholozi noma u-financial advisor wakhe watholwa enecala lokwenza inkohlakalo. Ngalo leli cala ngonyaka ka-2004 wabeke segwetshwa iminyaka ewu-15 ebhadle ejele. Kwathi-ke ngonyaka olandelayo ka-2005 uMbeki wabeke semxosha uZuma njengesekela lakhe ngenxa yaleli cala. Nokuyilapho khona-ke okwabeke sekuqala khona-ke sekuthiwa-ke manje ake kubhekwe nakuyena umsholozi. Kusukela lapho-ke bekulokhu kuzanywa ukuthi-ke kuthethwe leli cala, kodwa-ke abameli bakaZuma bebenamaqhinga ukuthi-ke balokhu belihlehlisa kangangokuthi lize lahlehla for 20 years ngoba ku-2026 manje seloze-ke liqulwe ngonyaka ozayo mhla ka-1 February 2027. Abalandeli beqembu lomkhonto wesizwe kanye-ke nabalandeli bakhe umsholozi bathi nje lokwenza kwenkantolo yasePietermaritzburg sekukuzama ukushifta ifocus yabantu kukhetho oluzayo ngoNovemba, kanye nokuthi futhi abantu bengafocus kakhulu kuleli daba-ke lwephalaphala olubhekene nomengameli wakuleli loMzansi Afrika. Bathi nje abantu cho khululani umsholozi, uma kungenjalo nizokubona lokhu-ke enake nakubona ngaphambilini. Nganza kwethu ahlala noma-comments ungitshela ukuthi wena ngabe ucabangani ngalolu daba. Ngiyabonga.